Sizowanyathela, nyathela, nyathela amadimoni. Sizowanyathela, nyathela, nyathela amadimoni. Kulungile ke loyo. Nantomkayise. Lala simelane. Hey betilita man. Sine sasibukeka sidzelelekile. Yeah. Noma ungabuta bani. Eh. Ngisho esikolweni bebati ukuthi nababiti kwaya. Yeah Hezekiah. Yemasiyoni. Betikhina kahle kahle. Titakubulala leti bantu leti titakubulala leti bantu leti titakubulala leti bantu leti. Vele kahle kahle umfundisi Hezekiah wayebusisekile nje ngebazalwane bakumaphumulo. Yeah. Ha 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 ha. Usho wena, usho wena Bese man. thina siyocudelana nalamanye ama-region. Ngikhumbula kahle. Sabuya nayo imbhuti nganye la. Imbuti yonke. Sigcoke ama blazer. I-blazer ihambe yosimane emadolweni le. Ima oversize. Ungayigcoki le blazer, ugcoke le jezi lesikole uyohlabela ngalo ekwayeni. Uyodlisa ngalo le. Bathi ye mama lokho bantwana. Lokho bantwana. Uyayibona impundle yayiphakamise kakhulu angifuni ukukuyeka. Usho nje? Yayiphakamise kakhulu isondvo lamkhulu uHezekiya. Laliphakamise mbamba balibambile bana Edwin Mdevu Maziya. Hayi mina nanyalo ngiyavuma bukela. Uthini manje? Ngiyavuma ngathi nikela lapho ukuthi hayi uyabona kumnanzi kuba ngumsiyoni. Wavele wabhajathizwa one time. One time. Kona lokho majaha wonke nasokusigijimisa. Nasokusigijimisa ethi bakuyibhithelisa. Sokwentela fisha lapho. Hayi le ngoma nayo. Sizowanyathela, nyathela, nyathela amademo. Awuphinza ngufa. Sizowanyathela, nyathela, nyathela amadimoni. Awuphinza mnandi sekuyanididisa ngufa. Awushaye wethela nyathela amadimoni. Awuphinza ngufa. Suka madoda. Bathi awushaye webrighto nyathela amadimoni. Awuphinza lona malibethuba ngufa. lapha awusuka madoda lapho kuhlanya abafundisi kuhlanya amajaji boma awushaye we-second part nyathela amadimoni. Ngubani inkukhu ke lona mateni? Ngufa. Awu madoda masekuthi angihlanye. Ah mangingayekela kuba ngumsiyoni ngabe ngingaba yini mina enkulunkulu. Ah!